Yeah.
inkosi ayibusise. Ngibingelela ubuholi sihlalo nethimba lakho lonke noma osihlalo bonke egameni lenkosi. Ngibingelele omama, ngibingelela abantu abasha egameni likaJesu. Amen. Bazalwane, ngilana uzothula ubufakazi benkosi uJesu. Amen. Njengalokhu sazi sePhasikeni sifanele ukuthi sithule ubufakazi benkosi uJesu. Ngicela ukuthatha lo mhlabelelo kancane. Sonke lesiyazono keso ngiphuma kulayini. Amen. Egameni lenkosi. Amen. Bazalwane, njalo nje mangise ePhasikeni ngiyahlupheka, kodwa kakhulukazi ngihlushwa ivangeli. Amen. Yabona mangabe lishiyayelwa ivangeli nasemini uthi uJesu wathi baba bathethelele ukuthi ngihlupa ngoba ngihleli phansi. Mhlawumbe ngiyadlula nje kuyona. uJesu mayethi baba bathethelele, lokhu kusho ukuthi baba bathethelele kwangizosiza abantu bonke kodwa naye kwakuzomsiza. Ngisekuthenini uJesu mayethi baba bathethelele, leli gama mayelisho kokuqala mhlawumbe fanele sidisplay yokushumayela. uJesu lamazwi washo ulele phansi ngesikhathi bemshaya ngezipikili uthi baba bathethelele. Angithi kuyena ngesikhathi bemshaya ngezipikili kuvuleka umbhala ushilo noma kushilo yena noma ebeka isinkwa phezulu kwetafula esihlephula. Mase besiphakamisa besibeka phezulu usethi uJesu baba bathethelele. Amen. Mangikhuluma ngokuthethelela uJesu akhuluma ngakho. Sikhuluma ngento ehlupha abantu nesihlulayo evimba ngishinto zethu empilweni. Othola ukuthi izinto zakho zivimbeke empilweni kodwa zivinjwa yini ukuthi kunalento ethelelo ongayenzile. Ngikhulume nangabantu abadala ukuthi ngelinye ilanga ukuthola ukuthi kunomuntu mshabathandaza mabethandaza bethi usibanibani akaqhubekile ngendlela yakhe noma umile endleleni yakhe. Yenziwa yini yanto? Indlela yakhe ivinjwa yini? Kunabantu angabathethelelayo. Ukuthethelela uJesu akhuluma ngakho esiphambanweni ikhona okwamenza wakwazi ukuvuka. uJesu bathethelele engakenzi okuningi noma bengakamenzi lutho oluningi kodwa wathi baba bathethelele. Thula bazalwane. Ngifuna ukuya evangelini ngoba uJesu uthi ngavela kuBaba ngibuyela kuBaba. Thula bazalwane. Ake sithi ukwehlisa kancane. uJesu mangabe ezofika emhlabeni, uNkulunkulu kade ebone izwe lonke kwenzeka izinto, wathumela uNoah abantu bona futhi noma uNoah ekhuluma nabo kwanuka emhlabeni. uNkulunkulu wasethumela uJesu. uJesu mina ngavela kuBaba futhi ngivela kuyena. Wehla kanjani uJesu na? uJesu mayehla wehlele entombini uMaria. Thula bazalwane. uJesu ayikho contribution kaJosepha kuMaria noma kuJesu kodwa khona contribution kabani? kaMaria. Shusho uJesu uhalf moya uhalf nyama. Yini ngisho kanjalo? Ingoba izwe lifike kuMaria
noma lifike kuJosepha lithena Josepha ungamlahli umkakho ngoba lokho akukhulele umoya. Amen. Ungamlahli umkakho ngoba lokho akukhulele umoya. Thula bazalwane. uJesu ukhula unalento yokuba umoya yokuba inyama. Ngiyathanda mayikhula ngibuka irelationship yakhe noJosepha. Ngelila uJesu ushumayela mncane ethempelini uyalahleka. Bayabuya labazali bayambheka ukuthi uphi lo mntwana wethu ngoba besikade sifanele sibe naye. Bayamtshela bathi Jesu ngehlobo zakho lapha ngaphandle. Bakufuna abazali bakho. uJesu mina abazali bami labo ngilandela. Thula abazali. Hallelujah. Inathi abazali bamana phana ingoba abazali bakhe abakamoya. Amen. Angithi lento ihlupha ngisho wami manje umfaka embhabhadisa. Into eyenzeka la uJohane ujwayele ukubhabhadisa uyobhabhadisela. Amen. Uyazi ukuthi mawafaka emanzini bayaqina uzumbambe phansi umphakamise wena. Kodwa into eyenzeka la lapha yana kwenzekalani uJesu uphakama masini yaphezulu. Angithi umoya. Amen. Uthi mayifaka phansi emanzini uJesu uyaphakama. Introduce ijuba lisho phezulu komoya ingcwele lithi lo indodana yami izweni u30 years. Amen. Thula bazalwane. Angene la evangelini ngoba khona engihlupha njengoba ngilana eNewcastle. Amen. Incwadi kaExodus 3 uqala verse 1. Ufundela kanje. Isihloko sakhona uNkulunkulu usibonakalisa kuMose. uMose wayelusa umhlambi kamkhe wakhe uJethro umpristi wakaMidiyani. Waqhuba wedlula ehlane waze wayofika eHorebi entabeni kaNkulunkulu. Amen. uMose uthatha uhambo lokulusa. Amen. uMose wayemelusi umsebenzi wakhe kwakulusa nje wayekwenza njalo. Ifuna ukuthatha uMose mangathi nje abantu ngithi mina bangalusa lana ayingathi udala ngathi. uMose uthatha lo msebenzi odelelekileyo uyawuthatha uyalusa uMose. And ulusela umkhwe wakhe mhlawumbe abantu bazoyibuka ukuthi wayelusela umkhwe uMose. Amen. Hallelujah. Ukhuba lezi zimvu zakuhamba nazo uMose. Funa sibukeni. uMose umelusi. Amen. uMose umelusi. Amen. uMose ulandela lo msebenzi wakhe noma usebenza lo msebenzi wokwelusi. Thula bazalwane. Udele ama-values akhe kodwa walandela lo msebenzi ongathandwa abantu nomuntu engenakwenza kodwa uMose ulandela wona. Khona la ngifuna ukuyakhona. Udlule ehlane uMose. Wayengaqali ukulusa uMose kuleya ndawo kodwa iy'nkomo walandela iy'nkomo zadlula ehlane zazanyukela entabeni. Ngifuna ukuthini? Lezi zinto ey'thatha kancane mhlawumbe ekuyizona ey'bukela phansi izona engathiwa zikunyuse entabeni zikubeke endaweni ekuyona. Thula bazalwane. uMose mayefika entabeni laphana lithi ivangeli wathi mayefika entabeni ubona isihlahla siyavutha kodwa sipheli. Amen. ubona isihlahla siyavutha kodwa sipheli. Lithi ivangeli uNkulunkulu asho ngolutho kuMose lapho waze walinda uMose wangathi uyaphambuka uyakuyena. Wasethi uMose mana lapha ngoba indawo kuyona isingcwele. Kodwa enza njani? Khumula imbadada. Ingakho manje uthi khumula imbadada ey'nyaweni zakho. Thula bazalwane. Ingakho ngithi mina lelilanga ngivamela siyicompromise. Masikhuluma ngey'mbadada azikho enhlizweni kodwa isey'nyaweni. Ngoba wami uNkulunkulu into ayikhuluma yona. Angicompromise. Ngithi kuney'mbadada enhlizweni. Thula bazalwane. uMose ubona isihlahla siyavutha sipheli. Amen. uMose uyaphezulu. Thula bazalwane. Mayephezulu uMose uNkulunkulu ukhuluma nawe. Mhlawumbe nawe sikhona izinto ebeyifanele ukuthi uphezulu ukuze uNkulunkulu akhulume nawe. Ukuthi usentabeni uMose kodwa uNkulunkulu akhulumanga ngoba esentabeni kodwa ulindile uNkulunkulu uMose ozayiphezulu wamnikeza i-attention Mose bazokhuluma nawe. Mhlawumbe khona izinto ezingama-values eziwena
Kodwa inkinga ekhona ukuthi wena awukafocus uNkulunkulu. Yebo ukhona entabeni uphakeme ulapha ngiyibona imanga kaNkulunkulu kodwa akakhulumi lutho nawe. Thula abazalwane. Ngiyabona ukuthi umphathi sihlelo sekunjalo. Amen. Bazalwane nginalokho ongihluphayo enhlizweni yami kodwa kunamazwi engifisa ukukushare kuningi esingabe siyakushare kodwa ngesikhathi inkosi yomusa ebusise ngiyabona.